ukuthi asinikeze lesi sikhathi futhi sihlangane namhlanje ngalendlela esihlangene ngayo. Ngiyabonga. Siyambonga ke kakhulu. Sizovula izwi lenkosi lethu abaseKorinte besibili chapter 5 uye verse 14 no verse 15 mangiguqe sikhuleke. Baba wethu ongcwele, ungcwele Jehova Sebawothi, ungcwele. Uthe asibe ngcwele ngokuba wena ungcwele. Nkosi yethu Jesu Kristu ungcwele. Wafika emhlabeni kodwa usazange isono ngoba ungcwele. Moya ongcwele, igama lakho liyasho lithi ungcwele. Nezulu esizimisela ukuya kulona lingcwele. Asingeni isono ezulwini. Siyathandaza Nkosi ukuba sibe ngcwele ngoba wena ungcwele. Siyabonga ukuzwa ukuthi abembulela abantwana bakho ubungcwele bakho. Bayeke ukuxhuma inwele. Bayeke ukufaka izinzipho. Bayeke ukupenda izinzipho. Bayeke ukuxhuma amashiya. Bayeke ukwakususa bawathwize. Bayeke ukuxhuma inkophe engathi imshanelo. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu, abantu bayazithanda. Abantu bahambaze endlini yakho. Baveza imizimba eyithempeli lakho endlini yakho. Bagqoka amabhluku abesifazane. Bagqoka amabhluku abampintshayo abesilisa. Siyathandaza Nkosi kuba leli bandla lingafiki kuleso simo. Siyawadabukela sebhukuda lapho ngoba kulukhuni ukushintsha. Bayasho nabaholi bakhona bathi masingashintsha ibandla lizohamba lonke bese siyalamba singabi namali ngoba basebenzela izisu zabo. Siyathandaza siyakhuleka egameni lenkosi uJesu ukuba ubungcwele bakho bugcwale emhlabeni. Abangabakho bazi ukuthi yini oyifunayo ebungcweleni. Sisize Nkosi siye ukuzithanda, uthenge insuku zokugcina abantu bayozithanda. Abantu bayozifunela befundisi ngokubatsho kwezindlebe zabo. Sisize thina Nkosi samukele iqiniso elivela kulabo babekileyo nobagcobileyo. Sisize Nkosi usiphe ukuhlakanipha kakhulu, usiphe ukuhlukanisa okubi nokuhle. Singathi okubi kuhle bese sithi okuhle kubi. Sisize uNkulunkulu wethu sinamathele kuwe ngaso sonke isikhathi. Namanje khuluma ke ngezwi lakho, siyabonga ukuthi usihlanganisile ngalendlela. Busise kube yilona loyo ofikile. Nami Nkosi ngihlale phansi ukhulume, uzambule, ngihlale phansi ngilalele, usebenzise lo mzimba. Moya ongcwele, moya kaNkulunkulu, mduduzi, moya weqiniso. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa abangcwele ngethuba akasipha lona ukuba siphinde sihlangane ntambama nje. Sibonge kakhulu bonke asebeculile. Ngiyajabula, ngiyamangala manicula kahle kangaka. Ikhwaya yasoThongathi, ikhwaya yasePhiva, ngisho sebekhulile begugile behluleka ukuma kodwa bayamculela uNkulunkulu wami. Isibusiso sikhulu lapho. Uthi umbuzo wenako semusha ongakwazi ukuma kuze kushona ilanga. Yini oyenzela uNkulunkulu? Uzofika uthini phambi kobuso bakhe uma abantu abadala besithela ngehlazo bemdumisa uNkulunkulu noma bengakwazi ukuma bemdumisa behlezi na? Ukuhlala akuyona inkinga, abanye bacabanga ukuthi kuyinkinga. Kulezi insuku sikhuluma ngentshumayelo yasentabeni, uJesu wayishumayela ehlezi. Kwakuyindlela yaseMiddle East yokushumayela leyo kuqala, umuntu wayehlala phansi ashumayele. Kungethi ke sesama thina njengoba simi nje, kodwa abahlezi phansi bona bazothila, abahloniphayo, abamdumisa kangcono uNkulunkulu kunathi esimile. Angidluleke lapho sesithandazile, sizofunda ke izwi lenkosi baseKorinte besibili chapter 5 verse 14
no verse 15. Ngokuba uthando lukaKristu lasiqhubezela. Sibona lokhu ukuthi munye owafela bonke. Ngakho ke bonke sebafa. Wafela bonke ukuze abaphilayo bangabe besaziphilela bona, kodwa baphilele yena owabafelayo wabuye wavuka. Angazi noma uyanakana eBhayibhelini ukuthi njalo makukhulunywa ngokufa kaJesu ukuthi wafa, alisale lokuthi wabuye wavuka. Akadinanga ngokufa, akangavuka, kodwa wafa wavuka. Angazi ke wena mawukhuluma ujwayele ukukhuluma ulifakene lokuvuka noma ukhuluma ngendoda yakufela bese ugcina lapho nje. Ngoba wafa wavuka. Uthi uvuka esephethe ishuthulelo zokufa nezeHades. Engokuqala nokugcina uAlpha noOmega. Ayithi akekho zoya kuyise ngaphandle kwakhe. Nophethe ishuthulelo zokufa nezeHades ucacisa ukuthi akekho zongena esihogweni ngaphandle kwakhe. Bathi abantu uNkulunkulu luthando ngeke asifake esihogweni, kodwa uJesu uphethe ikhezi esihogo uzokufaka esihogweni. Uyikho konke, uyindlela neqiniso usifaka ezulwini, mawona uzokufaka esihogweni. Kodwa uthando lukaKristu olusenzisa izinto esingenakuzenza ngokwethu. Uthando lukaKristu olusiphoqayo, it compels us to do the things that other people couldn't do. Kodwa thina siyazenza ngoba siqhutshwa yilolu thando. Umulalela ke abasePhilip 2 verse 13 kuya 16 sakhuluma ngothando olusenzisa izinto. Lithi izwi leNkosi ngokuba nguNkulunkulu osebenza kini nokuthanda nokwenza njengentando yakhe. For it is God who works in you to will and to act according to his good purpose. Ngiyakhumbula ke sisePhiva sike sayithinta le ndaba ukuthi uNkulunkulu osebenza kithi nokuthanda nokwenza. uNkulunkulu uma eseqonda ukwenza izinto, he compels you, yakuphoqa enze uyithande noma ngabe ungeke uyithande, akwenze uyenze noma ngabe ubungeke uyenze. Kodwa ke kubiza ukuthi ke nawe uvume, angazi kuyonakala kwimic, kubiza ukuthi uvume ukuthi ube yibumba esandleni sakhe. Vuma ube yibumba esandleni sakhe ukuze akwenzise nokuthanda nokwenza, to will and to do according to his purpose. Uthando ke kaNkulunkulu lona olusiqhubazelayo. Njengoba sengike ngasho, iNew King James Version ithi for the love of Christ compels us. Ngakho ke konke sikwenzayo sikwenza ngothando. Angazi ke wena noma ukwenza ngothando yini konke. Inkinga ke abazalwane bayathanda ukucomplaina. Kanti Philip 2 verse 14 uthi yenzani konke ngokungakhononi nokungangabazi. Ukungabaza kwenza uSathane athole ithuba kumuntu. Ukukhonona kwenza uSathane athole ithuba kumuntu. Kunomthetho engiwuthandayo wamasosha othi comply and complain later. Ngoba mawusucomplaina later akusakusizi ngoba usucomplyile. Usuyenzile lento okufanele uyenze. Ukukhonona kwakho akusakwenzeli lutho. So uma nathi singafunda leyo nto, yikho uJesu ethi ngeke angene ezulwini umuntu mayingafani nomntwana, ngoba umntwana akacomplain. Umntwana wamukela yonke into enikezwe umzali wakhe. Ngilinganisa ukuthi noma uthatha umntwana umphonsa phezulu uyahleka, bese uyamamukela aqhubeke nokuhleka. Kodwa ingane esino 6-7 years uyiphonsa phezulu ithi uzongilimaza malume, ngoba inovali yesaba. Asibe nabantwana kwelikamoya, singakhali ngalutho, sikwamukele. Lithi izwi kwabaseThesalonika chapter 5 ngokuba konke lokhu kuyintando kaNkulunkulu ngani. Noma ngabe yini enzeka kuwena kuyintando kaNkulunkulu. Noma ngabe kubhlungu noma kubi
kodwa kuyintando kaNkulunkulu. Ngikhumbula uJesu ekhala ebalisa edabukela uJudas Iscariot uthi iyemuka indodana yomuntu lapho kuMateyu 26 iyamuka indodana yomuntu njengokulontshiweyo kodwa maye kulo ekhashelwa ngaye ngabe ngcono kuba kazange azalwe. Ebona lonto intando kaNkulunkulu ukuthi uJesu akhashela futhi wayekudalela uNkulunkulu wakuloba umhlaba ungakasekeli ukuthi okhashela uJuda. Kodwa uJesu yamdabukela ukuthi ngabe ngcono kuba kazange azalwe. Ukuba kazange azalwe ukhona oyozalwa umkhaphela. Kwakungaba yimi kube ngaba uwena. Kodwa uNkulunkulu wasenzela umusa asibanga oJuda simkhaphela ngoJesu. Kodwa into ebuhlungu ukhona abamkhaphelayo namanje uJesu. Ngokona kwakho uyamkhaphela uzibiza ngomntwana kaNkulunkulu. Mawusungumntwana kaNkulunkulu awuyenzi into ngeyona efuna uNkulunkulu. Awuyenzi intando yakho. Ingakho sithi uNkulunkulu kuphela owenza ukuba sithande, for it is God who works in us to will and to do according to his purpose. Uyena owenza sithande. Ngakho ke masithande ngoba uthando lukaKristu ilona olusiqhubezelayo. Ngakho ke masenze konke ngokungakhononi. Kusho njalo kuverse 14 base Philip chapter 2. Yenzani konke ngokungakhononi nokungangabazi ukuze nibe ngabangasolekiyo nabangenalo icala, abantwana bakaNkulunkulu abangenasici phakathi kwesizukulwane esisigwegwe nesiphambeneyo nesikhanya phakathi kwaso njengezinkanyiso ezweni. Hamba phambi kaNkulunkulu ungabi nacala. Washo njalo lapha kuAbraham. Wathi hamba phambi kwami ungabi nacala. Ukhona kodwa ngasilungisela noma kusekho umuntu la. Iphile. Okay, angiqhubeke ngiyabonga. Kuyasiza khona baba umhlanje abazi izinto. Uyangitshentile esephaketheni. Uyabuya umsindo baba umhlanje. Usabuya mhlambi yasebenza ake ngibekele. Ke sisebenzise lesephale. Angazi ke noma iyasebenza ukuthi angiphakamisa izwi. Sikhohlwe le. Ngoba nje idala ukuthi recording yethu ingabi equality. Ngona ngimemezele. uNkulunkulu wethu ke ufuna singasoleki. uNkulunkulu wethu ufuna singabi nacala. Sibe ngabantwana bakaNkulunkulu abangenasici. Ngikhumbula ke omunye umntwana kaNkulunkulu usasishiya emhlabeni usesenkosini. Uthi ngelinye ilanga kwafika izwi kuye. Lathi kuye lo mbhede olele kuona unebala ungcolile. Uthi wazibuza ukuthi ungcole kanjani lo mbhede makuthiwa ungcolile. Liphi ibala na walibheka ibala kaliboni. Kodwa izwi lokukhulishile lathi lo mbhede ungcolile unebala. Wazihlola wazibheka ngoba kufanele masingabantwana bakaNkulunkulu sizihlola. Wazibuka wathi angikaze ngilalisa amadoda nje la. Angikaze ngenze ongafanele phezulu kwalombhede. Unebala ngoba ngenzeni na? Waze wathandaza wabuza wayesetshela. Wathi isikweletu salombhede awusiqedanga. Wawuthenge furniture shop kodwa usiyanyamalala uqedanga. Umntwana wamakalala embhedeni awuntshontshile ngoba kufanele ukuthi wawuntshontsha. Waqeda wena ukukhokhela into oyikhokhelayo na. Ngiyabuza. Ngoba senza izinto kanti ngeke singene ezulwini. Ake ngikutshele nayo indaba enye emfushane. NgoJanuary ngiyengikhokhele iposi lapha ibhokisi. Ngihlanganise neTV license. Ngiyafika ke ungakaphela unyaka ngibona kwezinye indaba efonini kuthiwa isiphelile iTV license. Ngithi ngizoze eposini mangifika eposini cela ukukhokhela iTV nebhokisi. Bathi hayi abakwa TV ba offline. Ngikhokhele ibhokisi ngihambe ngithe enhlizweni yami awu. Ukuthi iqiniso lento siphelile iTV license. Hayi ngithuleke ngizile. Uthe eqaleni kwaleli isonto yafika SMS. Yathi still kukhumbuza ukuthi TV license akwayikhokheli. Ngahamba ke ngayo ikhokhela yakhokheleka. Hawu kwakwenze njani?
yilake la ngikhona i-TV oyibukayo ikhokhelwe nelicense yayo na ngoba ungayikhokhela uyantshontsha ukuyibuka ngeke ungene ezulwini ugesi osebenzisayo uyawukhokhela yini na amanzi wasebenzisayo uma ukuthi akhokhela amanzi kule ndawo uyawakhokhela yini na ngoba uma ungawakhokheli ngeke sikhohlisane ngeke ungene ezulwini awucaba ngeke ushe nefebe neziphingi nababulali just because wena ukhokhelanga ugesi ukokotela udla kanjani ukudla okungcolile udlisa izingane zakho ukudla okungcolile ziningi izinto ezenziwayo kuyaphekwa ezikoleni angithi ubuye nokudla la kuphekwa khona uzofunza izingane zakho ukuntshontshile ungakunikezwanga uzongena kuliphi izulu iyakhula lengane yakhe iba isigebengu idla ama drugs wena uyikhulise ngopoison lithi izwi lenkosi ikhulisa umntwana ngendlela okuyoba ngeyakhe umkhulisa ngani lo mntwana umkhulisa ngani mhlawumbe umkhulisa ngemali yomjolo imali engcolile ayiphumi kuyise uqomile ngoba isencane ingane ayikwazi ukuhlukanisa lokho uyitshela ukuthi umalume kanti uye lo ikhulisayo uzofika uthini ezulwini mhlambe lengane ikhuliswa umuntu ongayizali wakhetha umuntu onemali wathi uyena uyise kanti akuyena uyise ngitedeleni ngikhuluma indaba namhlanje angasazi ukuthi lengane uyikhulisa mayisikujikela isikuhlupha ngithandaziseni umfundisi lengane yahluphi ukuthi nokuthi wayikhulisa kanjani lengane wayithathaphi imali yayo oyikhulisa ngayo noma dini uthole ehulumeni ingane ezizipoki ingane ezingekho nengane eyodwa kodwa uhulumeni nengane eziwu4 holela ingane ezingekho wondla ingane zakho uzondla wena ngemali yokuntshontsho uzongena kuliphi izulu kufanele sibe ngcwele ngokuba uNkulunkulu wethu ungcwele yilokho kusemqoko ungayenzi into unembeza wakho okulahlayo kuyona hayi ungalingi uzuyena mhlawumbe umama nje sengikhunduza omunye umama ufana nalo mama lo owayenendodakazi yakhe engasebenzi indodakazi naye akasebenzi kodwa ifika no checkers la ekhaya uyadliwa kumnandi uyayazi ukuthi iqomo usomabhizinisi uyayazi iqomo isigwili kuya no checkers yelinye ilanga igule lengane iphathwe yithumba esithweni sangasese ihlule ukuhamba unina athi lala phansi ngikhamba azama ukuyikhama ngesikhathi eyikhipha lobubovu lobu bese kukhuluma izwi enganeni lithi mtshela umama wakhe ayidle lento ayikhama la ibisithi intombazane mama uyahleka lo mama yidla lento ayikhamayo athi umama ngizoyidla kanjani into engcole kanje athi lithi izwi lobo checka sengihlale ngibuya nabo umphumela walento le iyafana lento nalento engiyenzayo nalomuntu ngoba ngiyenza ngayo lento enethumba idla ngani uhlala udlo checkers usukudla yona lento ingane zidlisa abazali upoison bayazi futhi nabo ngavuma ukuhlupheka kukuhlukanise nothando likaNkuluNkulu ngavuma ukuhlupheka kukwenze wenza izinto ezingafanele dono ufe ubulawe indlalo yezulwini ukunokuthi uphile ngokungcola uzogcina ufile bese uyesihogweni ngoba vele uzofa akusizi ukuthi usaba ukufa bese uyona yisaba ukufa saba isono saba uNkulunkulu ungasidli isono ufu yezulwini ukunokusaba ukufa ugcina ufile esihogweni ngakho ke uthando likaNkulunkulu liyasiqhubezela ukuba nezinto ezifana nalezo okulukhuna ukuzenza uzenze ozobona njengesilimo omakhelwane kodwa uzenze uthando likaNkulunkulu liyasiqhubezela uthando likaNkulunkulu liyasiphoqa ngakho ke asibe abantwana bakaNkulunkulu abangenasici abangcwele abamhlophe phambi kaNkulunkulu lithi phakathi kwesizukulwane esiyisigwegwe esiphambeneyo esikhanyayo phakathi kwaso uyakhanya yini phakathi kwalo makhelwane bakho uyakhanya yini kuyaziwa yini angazi umlutho wafika nala le kwakuluthwa izitolo kudliwa kwakufanele mayifika makhelwane kunika unqabe
uthi cha ngeke ngidle ngoba kuluthiwe kuntshontshiwe ezitolo mawakudla unesono ngeke ungene ezulwini uzongena kuliphi izulu ngazikhohlisa nje sihambe sonke njengentombi eziyishumi ezahamba zonke ihlangabeza umyeni kanti ezisihlanu zaziziwula ezisihlanu zihlakaniphile kodwa ubula nokuhlakanipha kwakufihleke ngaphakathi zazifana zonke njengoba sonke sifana la kodwa mayingehla manje uJesu alanda ibandla bangaka abazohlwithwa bangaka abazosala ngoba ihlabe ngakumisa ngaba igaga ekukhulumeni ngishumayele njengoba ngishumayela nje kanti mhlambe ngizosala mayefubuya uJesu ngakho ke wonke umuntu phambi kaNkulunkulu uyafana wonke umuntu phambi kaNkulunkulu uyalingana athi umpostoli Paul ngiyazituba ukuba ngathi sengishumayeza abanye ngilahlwe ngaphandle ngoba kuyabiza ukuthi ube ngcwele ukushumayela kukwenza ube ngcwele lento engiyenzayo ayingenzi ngibe ngcwele kodwa into ezongenza ngibe ngcwele ukuvuma izono zami ngihlukane nazo okuzongenza ngibe ngcwele ukubhabhadiswa okuzongenza ngibe ngcwele ukuba nomoya ongcwele yena kuzongiqondisa ngesona ngiqondise ngokwahlulela ngabe ngisasenza isona ngoba sekunomoya ongcwele kodwa akahlali lapho kungcole khona ngakho ke simele ukubambelela ezweni lokuphila ukuze singazibongi ngemsebenzi yethu kodwa sizibonge ngesiphambano senkosi yethu uJesu Kristu uzibonge ngokuthi wafela usiphambanweni ngamanye amagama ungazibongi ungazincomi uthi kuPaul kuverse 16 nibambelele ezwini lokuphila ngize ngibe nokuzibonga ngosuku lukaKristu ngokuthi angigijimelanga ize angisebenzelanga ize ukusuka kwethu eKZN size la akungabi yize bazalwane asingagijimeli ize basukile abanye uthongathi akungabi yize ukuthi masifika la nibe ningalenzi izwi likaNkulunkulu sifunani sikhombisa ungabi nomona asifuni ukezulwini sodwa sithi asambeni sonke sezulwini tshelani nabanye babuye bezela uNkulunkulu mayisipha imali sizokwakha indle enkulu engaphezulu kwale mayivuma uNkulunkulu asizuqedela leso wakhe indle enkulu bizana abantu bazokhonza uNkulunkulu nani nize nizokhonza uNkulunkulu ngoba ufuna ukukhonzwa faka nabantu ekhaya lezwi ungabi nomona ngoba umazi lo muntu omfakayo ukuthi uNkulunkulu uhloseni ngaye awumazi lo muntu omfakayo uzokwenzela umqhelo ongakanani yazi ngikwakhela isithombe lo ngasijwayele ungasazi khona abantu abafaka abantu la abasebenzi bayahlupheka ngesizulu esithi badla imbuya ngothi kodwa ufake umuntu othize lo muntu othize usekela umsebenzi kaNkulunkulu njengoba sakha nje lo muntu othize ukhipho kweshumi siyakwazi ukwakha izindlu zokuthi abantu bakhonze wafaka umuntu ongasebenzi umuntu ongakhiphi ngisho kweshumi hayi ngoba engathanda kanakho kodwa waletha umuntu okhipho kweshumi umvuzo kabani lo umqhele wakhe lo muntu so faka nabantu ekhaya lezwi ungamsabi ukuthi unemali noma kanamali mayingafuni futhi umyeke ngoba sinengani la izulu esikhuluma ngalo umncenga umuntu uthi ungena ezulwini ngoba phela mayingafuni ungena ezulwini isikhokho sikhamisile simlindile so ke sithi asambeni sezulwini akungasali umuntu asenzeni intando kaNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu osebenza kithi ukuthanda nokwenza to will and to do according to his purpose kwaziseke thina njengabaholi sisazolandiswa ngalemphefumulo yenu sisazobuzwa ngalemphefumulo yenu nawe usazobuzwa ngemphefumulo okufanele ngabe uyilethile kuJesu igazi labo lizobuzwa kuwena ufunda amaHebheru 13:17 lithi lalelana abaniholayo nibathobele ngokuba balinde imphefumulo yenu njengabazokulandiswa ngayo kuze bakwenze lokhu ngokujabula bangabubuli ngokuba lokhu akunakunisiza lalelana abaholi benu umlaleli umholi wakho uNkulunkulu akunikeze yena umlaleli uma unento ufuna ukuyikhuluma naye ikhuluma ngentobeko nangokuhlonipha uzibuke eqala ukuthi wena ukuphi njengoba ukhuluma nje ngoba bayathanda ukukhuluma abantu
kanti abekho endaweni kaNkulunkulu. Bani sathe khuluma uzoziveza ubuze bakhe nje. Angazi uma ngizwe ukuthi ngithini. Uma wake wasebenza abantu abaphuzayo, umuntu mayidakiwe emsebenzini uthanda ukufika ubingelela abaphathi efuna ukuyiprove ukuthi akadakiwe. Kanti uhlale ngababingeleli sebezothi abaphathi hawu usibani banaze ngeza le office kwenze njani namhlanje abesemnaka hawa mehlabonga mayiphuma yadiyazela hawu iphuzile inkothwani inkomana le iphuzile yikho nje usezicebile kanti kuba uhlale lapha asebenza khona kwashayo 11 12 basi utshwala ngaba amaboss awazi ukuthi uphuzile kodwa wenzani ke yena uthanda ukukhuluma ufuna ukuziprove ukuthi akadakiwe kanti udakiwe nala ekholweni kunjalo ave behlupha abantu abangaperform ave behlupha abantu abangakwenzi kwenza izinto baqhamuka benama suggestions amaningi abahlulo kwasebenzisa bona ukuze abasize uthi uJesu so babona ngeyithelo zabo babeka imithwalo enzima kubantu abahleke ukuyifula nangomunwe kodwa bafuna abantu bayenze uNkulunkulu akasize bafowethu hlala la ukhona uzibheke uzinuka amakhwapha umkhonzo uNkulunkulu ngeqiniso ngaphambi kokuba ubone ucezu esweni lomunye bona ugongolo esweni lakho sikhonza lo uNkulunkulu ke thina ngakho ke sisizenike nilalela abaniholayo lisho njalo lelizwi ngoba balinda imphefumulo yenu bazolandiswa ngayo ukuze bakwenze lokhu ngokungabubuki ngisazobuzwa ngale mphefumulo ingakho ngingafuni ukugodla inkemba yami egazini Jeremiah 48 verse 10 qale kusi umuntu ogodla inkemba yakhe egazini manje ngingalikhuluma iqiniso lolu suku ngiyoma phambi kwalo athi uNkulunkulu yakhumbula umile ngikhumbule athi ngathi khuluma uthi awukhulumanga wena so konke kufika manje ukuthi ngikukhulume ngizokukhuluma ngoba manje ngingakukhulumi ngisazophendula phambi kaNkulunkulu ngoba igazi lenu nonke lizobuzwa kumina nalabo abangekho la abangilalela ku YouTube nalabo abangilalela ku WhatsApp igazi labo lizobuzwa kumina so ungakufisi ukuba yimina sengikuleli izinga leli elisabisayo nelisabekayo ngoba baningi abantu abathembela iqiniso eliphuma kulomlomo so mali ngaphumi leli qiniso esami isihogo sinzima kunani nonke so ngeke ke ngigodla inkemba yami egazini ngiyambonga kuNkulunkulu ngoba ake ngenzanga ngaba umfundisi othanda imali so ngizolikhuluma iqiniso ngoba anginandaba nokuthi ukhipho kweshumi noma ukhiphi noma unemali engakanani anginandaba nalokho ngoba mawukhipha ukukhiphela uNkulunkulu umvuzo ngakunikezwe mina ngizokutshela nje iqiniso wami ngifuna uyezulwini mawungalifuna udikile uphuma uhambe ngeke futhi ngenze lutho kodwa lithikelelizwi nibalalela abaniholayo ngoba sazolandiswa ngakho ke mina mangilandiswa ngani ngamunye la ngiyophendula ngithi inkosi ngakusho wathi angikusho kuthiwa ke ukuze bakwenze lokho ngokungabubuki noma bebubula ngeke kubunisize uma ungalenzi izwi likaNkulunkulu kuyangibubulisa mangibubula uyashayeka wena wherever you are uma ke simthanda uJesu Kristu wethu siyothandana nathi ngoba yena usithandile siyothandana sabelane sihloniphane ngoba uthando likaKristu liyasiqhubezela ubani oseke wafika kuwe wacela utho wathi unalo uqamba manga uyamthanda umakhelwane wakho mawenze njani uthe ngene esangweni nimtshele ukuthi angikho tshela izingane zakho ngoba usuyazi uzocelana mhla kwakushintshela nawe kwakufica lokho uyothini wena sekuwena ocela ngoba isondo liyajika lithi uNkulunkulu mayikubusisa ukubusisela ukuthi ubusisa abanye uyababusisa nje abanye noma unelokuthola kwakho ukufaka ephaketheni ngilinganise ngepayipi ukuthi ipayipi lamanzi silinikeza amanzi singathandi ngoba sifuna lona lofikelela lapha ezitshalweni zethu nansi impompi la izitshalo zilapha ukuthi uhamba othenga ipayipi ulinika amanzi lona lidlulise ezitshalweni noNkulunkulu usebenza kanjalo ukunikeza ingcebo efuna usize lengane kwamakhelwane engakwazi ukufunda othandazayo
okhalayo uNkulunkulu abonda kanayo neaccount ebank ayinike wena imali ukuthi unike labo buseyithatha wena wenza into zakho uzothini phambi kaNkulunkulu uzofika uthini uzokwephuca nalesibusisa kunikeza sona uyangena umakhelwane uzocela usawoti awunawo wena uyawulandula ngoba ngiyazi ngeke awukhokhe uthi uzokhokha ngani awukhokhe ngani ayithathe phi imali unesibindi nesokumtsheleka kahlehle fanele mayithi ngizocela usawoti ngizowukhokha ngoba uyamazi vele ngeke awukhokhe vethi ngiyakupha ngoba umdalela isikweleti angeke asikhokhe muphe lisho njalo iBhayibheli lithi mupho ocela kuwe bangako baphile becela kuwe uzongena kuliphi izulu hayi asiqhubekeni nenkonzo yethu angitheke asithandane waseRoma 13 verse 8 ya 10 lithi ningabi nacalalani nakubani kuphele lokuthandana ngokuba uthanda omunye udwalisile umthetho esiwuthola kuMathewu 22 verse 34 kuya ku40 ungabi nacalalani nakubani ngaphandle kwecalalani lokuthandana ngikhulumi ngokujola ngikhuluma ngothando lukaKristu ungabi nalo icala ngaphandle kokuthanda umuntu mawubona inkomo zakhe zingena ensimini yomunye zikhiphe ngcono usolelwe ukuthi wena uzifakile ungayifakanga izulu liyazi ukuthi kade uzikhipha kunokuhludlula sengathi awubonanga ubonile ngoba ngeke ungene ezulwini uNkulunkulu ezulwini uyakubona wenze wena udlule ngaleso sikhathi uzuzikhiphe lezi inkomo zakamakhelwane ensimini yomunye umakhelwane wena usiyazibe ngathi awuziboni uyakubona uNkulunkulu ukuthi uyabona wenza sengathi awuboni uzongena kuliphi izulu ungabi naqala nelani ngaphandle kube icala lokuthi uyamthanda athi mayithi uyifakelana nenkomo makhelwane bengithi ngiyayikhipha axabane nawe usuthi ayikulungile manginecala lokuthi ngibe ngikuthanda ngikhipha inkomo zakho la kulungile ungangizona kodwa mina bengikusiza lithi kungabi naqala lani nakubani kuphele lokuthandana ngokuba uthanda omunye udwalisela umthetho okuMathewu 22 verse 34 kuya ku40 uthini lo mthetho uthi wothanda inkosi uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho ngawo wonke umphefumulo wakho ngayo yonke ingqondo yakho nangawo onke amandla akho owesibili ofana nawe uthi uJesu wothanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena uthi kuyona yombili lemthetho kunamathela abaprofeti nomthetho so ke lemthetho emibili iphelele yenze konke athi amaRoma 13 verse 9 ngokuba lokhu ukuthi ungaphiki ungabulali ungebi ungafisi noma ukhona omunye umyalelo kuyahlanganiswa kulelizwe elithi wothanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena ngoba ngeke ulale nengane yakwamakhelwane uma umthanda umakhelwane ngoba ngeke uthanda umakhelwane azolala neyakho so uthando lolo ngeke umtshontshele umakhelwane ngoba nawe ufuna umtshontshela iphele lento yokuthi umlungu uyantshontshelwa ngoba umlungu naye umuntu zingaki izinto uyintshontsha kumlungu ukuthi umlungu uyantshontshelwa hayi kungene ezulwini ngoba umlungu naye umuntu sisazophendula phambi kaNkulunkulu verse 10 uthando alwenzi okubi kumakhelwane ngakho ke uthando lungukugcwaliseka komthetho ingakho ke sithi uthando lukaKristu liyasiqhubezela olukaKristu kuphela lekuqhubezela hayi olunye uthando lukaKristu lusenza simthande kakhulu ngokuba usithethelela izono zethu ufika uthanda uKristu uthanda umakhelwane wakho ngenxa yothando lukaKristu ngifuna ukusho imfanekiso owesifazane oyisoni owangena endlini yomFarisi sikhuluma ngani ngothando lukaKristu olusenza simthande kakhulu ngoba usithethelela izono tholakala kuLuka chapter 7 verse 36 kuya ku50 ngizoyisummarize lithi omunye wabaFarisi wamema uJesu kubadle naye Thwake bheka kwakukhona emzini owesifazane oyisoni emzini kusho ivillage a city or a town kuleyo ndawo kwakukhona owesifazane wayeyisoni makusho njalo ke
kuhlonishwa ukuthi owesifazane wayidayisa ngomzimba, owesifazane wayengenasimilo, owesifazane wayengenayo no emadodeni, wayekhona-ke kuleyo ndawo. Kuthiwa-ke sezwile lo wesifazane ukuthi uJesu ukhona uyadla endlini yomfarisi, weza nomfume wamafutha abizayo lo wesifazane, wafike wakhala ezinyaweni zikaJesu, wamantisa izinyawo zakhe uJesu ngezinyembezi, wazesula izinyawo zikaJesu ngezinwele, yabazika abelungu banezinwele ezinde. Uthe mase eyimatisile ngenyembezi, wabamba inwele zakhe wasula inyawo zikaJesu, wasezidoba ngalamafutha adulayo, wazidoba kanti uyabuka lo mfarisi omema uJesu. Umfarisi uthe mayebona leyo nto wayesezindla kakhulumanga, ngoba ezulwini kuphendula imizindlo yakho, ezulwini kuyezwakala into ezindlayo uma ingcolile noma inhle. Lithi iBhayibheli wazindla phakathi kwa umfarisi, wathi uma lo ebengumprofeti emazi lo wesifazane omphathayo ukuba ungubani nokuthi unjani ngokuba uyisoni. Bangaki wena wazindlela? Bona abantu ababili behamba busuyabazindlela ukuthi bayathandana, bengashongo ukuthi bayathandana. Bangaki? Hlangane nomuntu wesilisa awakha amehla wahlala phezulu, ahlala lapha enzansi, umkhumulo umeza benqunu. Hlangane nomuntu wesifazane, umkhumulo abenqunu, amehlo akho lawo nemizindlo yakho. Uzongena kuliphi izulu? Ngoba ilotshiwe lemizindlo yakhe ezulwini. Uthi uJesu obuka owesifazane ngeso amkhana ukuphingile naye. Bangako siwaphinga nawo? Bangako siwaphinga nawo? Wena-ke wesifazane, bangaka sebalala nawe? Hamba ufake ingubo ezimfushane edolobheni, ufake ingubo ezimpintshayo bese uzikhohlisa uthi ibhluku awulifaki, kodwa ingubo oyifakile iyafana nebhluku. Bangaka siwahamba lokhu udonsa kancane isiketi, sengathi uphuma ungaze ekhaya ukuthi siyenyuka, uzosidonsa phambi kwabantu, uyosidonsa ngisho esihogweni ususha, ucula uthi maye maye maye. Noma ucula uyabhimba noma uyigagu kuyafana nje, inhloso yalapho impethu yakhona yifi. Bathi impethu yakhona insimbi, ingena la ithanda khona iphumela ithanda khona, la ingena khona iyakushisa, iyashisa ngoba insimbi. Uma ukhonza ucansi ulala nenyoka, inyoka yakhona iyinsimbi, inezipikile emzimbeni wayo, ingena esithweni sangasese sakhe ikuhuzule ushe, iphumela ithanda ukuphuma khona. Ayinamuntu wesilisa, ayinamuntu wesifazane, noma ngabe unaluphi uhlobo lwesitho, iyangena lenyoka ngoba into obuyenza emhlabeni. Ngeke uyeke, vuma izono zakho, isono sakho sokufumana. Your sin will find you out. Kuya-ke ngokuthi wena uyafuna ukuzihlanza izono zakho, ngoba inkokhelo yesono ingukufa. Kepha isipho somusa sikaNkulunkulu singukuphila okuphakade kuKristu Jesu. Angazi-ke wena ufunani? Ufuna inkokhelo yesono ohlonyelela inyama, uyovuna ukubhubha kuyinyama, kodwa ohlonyelela umoya uyovuna ukuphila okuphakade kumoya. BaseGalathiya lapho ukuwena ukuthi ufuna ukwenze njani. Uthi-ke lo mayizindla ukube lo ube ngumprofeti ngayemazi lo wesifazane umphathayo ukuba ungubani nokuba unjani nokuba uyisoni. Wazi ngaye ukuthi make uphatho wesifazane basuke sebethandana, kodwa uzoza uJesu uphendula uthini? Inkosi uJesu Kristu eyazi imizindlo yakhe yathi, Simoni, kukhona engifuna ukukhuluma nawe. Wathi umfarisi, khuluma mfundisi. Wathi kwakukhona abantu ababili abanamacala kumtshelekisi. Othile icala lomunye lalingodinariyo abawu-500, omunye odinariyo abawu-50. Ngizamile ukuthi ngiyithole lento ukuthi imalini ngiyihumusha. Odinariyo abawu-500 1620 rand. Odinariyo abawu-20 abawu-50 10% ka-500 is 162 rand. So-ke babekweleta-ke labantu ababili, omunye ukweleta 1620, omunye ukweleta 162 rand. Bengenanto yokukhokha lithi iBhayibheli, wabayekela bobabili wabaxolela, umkweleta 1.6 nalo umkweleta 162.
uJesu siyambuza ke lo mfarisi, ngumuphi kubo oyakumthanda kakhulu na? Imuphi oyothanda kakhulu umtshelekisi kulaba abawu2? Wena uthini? Yilo yekelelwe okukhulu angithi? Uthi kuJesu, uSimoni waphendula wathi, ngithi lo wamyekela okukhulu, wathi kuye, unqume kahle. Wayesephendukela kowesifazane uJesu wathi kuSimon, uyambona lo wesifazane, ngingene endlini yakho awunginikanga amanzi ezinyawo, kepha yena uzimathisile izinyawo zami ngezinyembezi, wazesula ngezinwele zakhe. Awunganganga, kepha lo yilokhu ngingenile akayekanga ukwanga izinyawo zami. Ikhanda lami olugcobanga ngamafutha, kepha lo uzigcobile izinyawo zami ngamafutha. Kuthiwa-ke kwakuyisiko lamaJuda lelo kuqala, uma engena umuntu umhlonipha umgeza ikhanda. Angazi ukuthi-ke ikuphi logic, umgeza ikhanda umgcoba amafutha ekhanda lakhe. Yikho amaHubo 23 ethi ugcoba ikhanda lami ngamafutha indebe yami yachichile. Kwakuyisiko lamaJuda, umuntu isivakashi sakho usigeza inyawo bese usigeza ikhanda usigcoba amafutha. Uthi-ke uJesu, lo wesifazane ungenela endlini wageza inyawo zami. Ikuphi ilogic ekugezeni inyawo? Wabengenazi icathulo, babehamba ngamasandali. Ongahamba amasandali uhamba ikhilomitha, inyawo ziba njani? Ziyangcola, ziba nentuku. So uzocabanga kulo wesifazane ufika wageza inyawo ekaJesu ekhaya, wazisula ngeenwele zakhe ukuthi wayezidelile, wazingcolisa ngoba emthanda uJesu. Kodwa uthi uJesu, wena awuzange ungange, awuzange ungigcobe ngisho ekhanda lami ngamafutha. Usethi kuJesu, ngenxa yalokho ngithi kuwe, izono zakhe eziningi lo wesifazane zithethelela, ngokuba uthandile kakhulu, kepha othethelelwa okuncane uthanda kancane. Wayesethi kuye, owesifazane zithethelela izono zakho. Uyayizwa kodwa le nkulumo? Amen. Othethelelwe kakhulu uthanda kakhulu, othethelelwe kancane uthanda kancane. Lokho kusenza si-understand laba bazalwane abahluphayo abavuma izono babuyele kuzo, ingoba bathandi vele uJesu kakhulu. Kodwa umuntu omthanda kakhulu uyazi ukuthi uthethelela okukhulu, akabuyele emuva noma isimo sesimphoqa. Athi uMshumayeli 10 verse 4, ngisho umoya wombusi mawukuvukela ungayishiya indawo yakho, ungayishiya indawo yakho. Ngisho izinto sezinzima, sekufanele ulale ungadlile, sekufanele uhambeze, kodwa ungalingi uyiphike inkosi yakho. Ubothi uJesu Kristu uyinkosi, uzombona ekwenzela imangaliso. Uthi kuJesu othanda kancane uyena oqolelwa kancane, othanda kakhulu uqolelwa kakhulu. Uthanda kangakanani wena? Umthanda kangakanani uJesu na? Sizobona enye indlela yokuthethelelwa kwezono. Kunezono eziyothethelelwa ngenxa yokuthanda kwakho kakhulu. Kunezono eziyothethelelwa ngenxa yokuzidela. Uthi uJesu uthanda ukuzemva kwami, makathabathe isiphambano sakhe azidele imihla ngemihla. Uyazidela yini wena na ngoJesu? Awunawo namahloni ngoJesu wakho? Awunawo namahloni ukuthi uJesu Kristu uyinkosi? Awubheki inqala ukuthi ucingo likabani, makucingo likaNsibande uJesu Kristu uyinkosi, makucingo lomunye umuntu hallo, uyasaba ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Uthanda kancane uyoxolelwa kancane, uthanda kakhulu uxolelwa kakhulu. Ungabi nezinhloni ngoJesu, ngoba naye yoba nezinhloni ngawe. Kepha wayesethi kowesifazane, ukukholwa kwakho kukusindisile, hamba ube nokuthula. Ukukholwa kwakho kukusindisile, hamba ube nokuthula. Sosindisa ukukholwa kwethu bafowethu, ngoba uthando lukaKristu luyasiqhubezela. Senza izinto abantu bazozibona kubulimi. Nangowesifazane wageza inyawo zikaJesu ngenyembezi zakhe. Mawubuka lapha ukuthi kubulima, noma mawubuka ukuthi inkanuko, owayesezishelela uJesu, wayefensa uJesu lo. Kodwa uJesu uyadlula lapho uyobuka inhliziyo. Lo muntu ungigeze ngenyembezi, akangigezanga ehleka. Lo muntu usula inwele inyawo zami ngenyembezi. Inyembezi yazimgezisisa umuntu.
kusho ukuthi langcola ikhanda lalo wesifazane kodwa kungcono lingcola ikhanda lakhe athethelelwe izono kuba naleli ikhanda lakho olithandayo oliqhuma inwele naleli ikhanda lakho olithandayo oligcobayo ukusiyosha nalesihogweni masithandaze. Baba ongcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga usifundisa ngothando namhlanje ukuthi noma umoya wombusi usivukela kodwa sikuthande, singakuthandi ngoba usenzela izinto, sikuthande noma izinto zethu zibheka kodwa sikuthande. Sifundise uNkulunkulu wethu ukukuthanda, sifundise ukuthanda abazalwane bethu nomakhelwane bethu njengalokhu sizithanda thina ukuze singene ezulwini sigijima. Siyabonga ke Nkosi, siyacela uthando lwakho lusiqhubezele, siyacela uthando lwakho lusenzele ngoba sikubona lokhu ngokuthi wena wedwa wasifela sonke, ngakho sonke sesafa ngoba safela wena. Siyathandaza ke Nkosi ukuba usisize sikuphilele, wena wasifela wavuka phakathi kwabafileyo, wavuka ngosuku lwesithathu uphethe ihluthulelo zokufa ne-high days. Sisize uNkulunkulu wethu ukuba sikhonze sihlale kuwe. Wahlupheka ngenxa yethu, washaywa, wahlushwa, wafelwa ngamathe, akukho okungenzekanga kuwe okungasusanga isithunzi sakho, kodwa ngenxa yethu wakhetha ukungabi into yalutho ngoba usithanda thina. Kodwa sikuthandi, sibheka abantu ukuthi bathini. Siyacela Nkosi usisize, siyakhuleka egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo kuba uNkulunkulu wethu kube ilona loyo azizwele ukuthanda lokukuthanda nokukukhonza. Sikuthande ngenhliziyo yethu yonke, ngomphefumulo wethu wonke, ngenhliziyo yethu yonke, nangamandla ethu onke, nangengqondo yethu yonke. Sithanda omakhelwane bethu njengokuba sizithanda thina. Le miyalo yombili uthe kubambelela yonke imithetho nabaprofeti. Siyabonga ke Nkosi ngalolu suku lwanamhlanje. Sikhulekela ke Nkosi ukuthi ube nabantwana bakho bephindele emakhaya, behamba izindlela ezihlukeneyo. Sikholwa ukuthi kusasa uzosidina, sibonane futhi kusasa. Siqhubeke la sidine khona, sizwe ukuthi kufanele sikuphilele kanjani wena owafayo wavuka ngosuku lwesithathu. Siyakhuleka ke Nkosi kuba umusa wakho ube phezu kwalowo naloyo phakathi kwethu, uJesu Kristu inkosi. Amen. Nesicelo sokuthi abathanda sikhuleka baseRoma 10 basukume sikhuleke. Abathanda ukukhuleka baseRoma 10 besondela kuNkulunkulu, uNkulunkulu abethula umthwalo, uNkulunkulu abageze, uNkulunkulu abenze balungele ukungena ekhaya ezulwini. Ukuba sibashe emva kwami baseRoma 10 verse 9. Khethe yakho ngoba indlela zimbi. Khethe yakho indlela zimbi. Khethe yakho.
Phakamisa izandla zakho, khuleke emva kwami. Abase Roma 10 verse 9 asithandaze. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. Usathana ngimfuni, amadimoni angiwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami, ungikhulule emandleni kaSathane, ungilondoloze Nkosi Jesu, uzungivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Mange ngikhulekeke nilalele. Baba wethu osezulwini, mdala weinsuku, ngaphandle kwakho akuvelanga lutho. Ngiyathandaza egameni lendodana yothando lwakho uJesu Kristu waseNazaretha, oyinkosi yethu. Ngithi Nkosi namba abantwana bakho nanti ibandla. Ngiyacela Nkosi uligeze uhlanze ngegazi lakho. Ngiyacela Nkosi ukuthi ubangcwelise. Balungele ukuhlwithwa kwebandla. Ongahlwitha noma inini noma imanje. Ngiyathandaza Nkosi, ngiyacela ukuba bazwele ubenzele umusa. Ubenzele ifavor evela kuwena. Ngoba kungumusa ukuthi sisindisiwe. Thina okwethu siletha ukukholwa. Wena usenzele umusa bese siyasindiswa. Ngaphandle kokukholwa akukho ukusindiswa. Ngaphandle komusa ovela kuwe akukho ukusindiswa. Ingakho sithandaza sicela ifavor yakho Nkosi. Ngoba umuntu owenzele wena umusa akukho kumelana naye, ngoba umkhulu wena ophila kuye kunosezweni. Siyakubonga Nkosi. Vula amehlo abantu bakho babone uthando sithande ngalo. Ukuba Nkosi usibekile wathi asithele izithelo nezithelo zethu sihlale. Ukuba Nkosi noma yini esicela kusenzele. Sikubona lokhu ngokuthi wena Nkosi Jesu wedwa wasifela sonke. Ukuba thina masesiphila singaziphileli thina kodwa siphilele wena. Dumo lonke silinikeza wena, bangcwelise ubahlanze uJesu Kristu inkosi. Amen. Amen. Ngiyabonga sesifikile emaphethelweni enkonzo yethu. uNkulunkulu anibusise. Ngibuyisela kumphathi wohlelo uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Kalitulu umphathi wohlelo. Usekhona umphathi wohlelo noma asekho? Oh. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Haleluya. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Siyabonga kakhulu make nababe. Uma akhuluma babe ukuthi kusuka kwabo le eKZN ungabilide. Inhlitweni nami ngisho ngalokugcwele ukuthi ngalesisuku leli ndawubuka kuNkulunkulu. Haleluya. Ngisho lokho ngoba kuningi uNkulunkulu engibakhuluma nami kona. So kungabilide ngiyavuma uNkulunkulu la ngake likahle khona. Ngoba lokubalekile bazalwane ukuthi sengivile live la uNkulunkulu. Sihambe siyolenda siyoliphila egameni likaJesu Kristu. Amen. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu yesisuke namhlanje nami angende ukuthi kube khona umuntu olalela ukukhuluma kwakhe impivele ephona baNkulunkulu kakhulu. Ngisamile kule ndzawo bazalwane. Ngiyacela sisukumeni thina sonke sawuthatha umhlabeni manje emhlanje. Namhlanje ivesi yamayeli vele. Sesithi ngaphambili sifisa umnikelo. Uma siqeda thatha umnikelo babe mhlawumbe uthatha phambili atosibisela umusa uNkulunkulu. Angathi mathi khona imemetelo yini. Utawuvela akuqedele konke babe mhlawumbe egameni likaJesu Kristu. Amen. Sitawuthatha umnikelo bathanda noma ngilobeka ngesiphuzo. Sisalanza indlela. Sizombona uJesu